Ngiyathokoza sanibona kwizizwe zonke nje eCape Town, eGoli, eNorth-West, Free State, eMpumalanga, yonke indawo nje la nje sibona khona. UNcasana lo hamba noNdosi, uMagaye, ngihambe noNdaba, uZondi, uGagashi. Ngizobalula nje okuncane yabo labantu abanenkinga zama-ulcer Magaye yabo. Thola umuntu unenkinga yama-ulcer, inkinga yomopho mhlawumbe ey'nsukwini, unenkinga mhlawumbe ye-discharge, ukuphuma amanzi mhlawumbe ngaphansi, unenkinga mhlawumbe ine-acid eningi egazini lakhe. Sizokhuluma ngaleyo ndubo enjalo. Izokulekelela futhi nakomunye umuntu uthole ukuthi unenkinga mhlawumbe yomeqo thizeni noma yilungo analo. Akanye uney'nkinga lezi zezifo zocansi, ngifuna ukusho kanjalo, mhlawumbe nezifo ey'fana nalezo. So sizodalula lapho nakulabantu abanomhlume noma ama-ulcer, yonke nje izinto ey'fana nalezo sizokhuluma ngezinto ey'njalo. So imithi esizokhuluma ngayo mhlawumbe u-5 okanye u-6, awuyibale Magaye yakhe u-3. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe kuyosiza ukuthi sifake ingwavuma necishamlilo neshoko. Uthi ishongwe, cishamlilo, ingwavuma, iwu-3. Mina ngizo-eda isihlehle bese ngi-ede umchamo wemfene ngoba u-strong umchamo wemfene, usiza nakulabantu besifazane uthatha umuntu uye ey'nsukwini akapheli. Thenga umchamo wemfene nomopho, lokho kokubili kuyakusiza lapho, kuyakulekelela. But nalesi ibalayo imithi, ngiyawathanda amakhanda kansele ukuthi nawo sijwayele ukwafaka kwilungu. Amakhanda kansele awu-best kwilungu, nesihlehla lesi esengisibalile. Isihlehla-ke sisiza ngisho uthakatha imithi yezitha nje strong, ufake isihlehla, ozililo kanjalo kanjalo. Siyaphuzwa nanokuphuzwa uma unomhlume, yeko ngibala naso. Okwesibili sifake kweyami, shuthi wesi-7 engizobala. Ngifisa mina ukuthi sifake intolwane. Ukuthi sifake intolwane ngoba intolwane u-best la ekuthenini ekuklineni. Yiko intolwane siyifake emthini yokugquma nabomaphipho, ikhubalo, nomuntu enamanzi amnyama. Intolwane iyaklina noma ngabe kuthiwa khona insila kuwe esetshenzisiwe noma kuthatha insila yamathuna wasetshenziswa ukuthwetshulwa. Ngiyacabanga ukuthi umuntu angahamba obheka ividiyo endala sasikhuluma ngomunga ukuthi intolwane iyangena lapho, uyakudrain intolwane uma ukuthi khona into ombathiswe yona noma ngabe iyilupho. So intolwane iwu-best, iyaklina, uyayiphuza, uyagquma ngayo uphalaze, iyakususa konke ukungcola okungabe kukuwe egazini. Uyakususa futhi ukungcola kuwe for ukuphuza ukuthi uma ukuthi unelupho elikhona ngaphakathi uyalishaya ulibulale liphele nya. Ngiyacabanga ukuthi kucacile Magaye. Ngiyacabanga ukuthi induku eziwu-7 lezi sigcine ngani ngentolwane. Lokhu kuyaphuzwa ekuseni, ntambama, uhafu wenkomishi. Ungayi-edela nonsuku 2 uma uthanda, ufake phakathi, ukugqule nje kube fine, ukuphuze ekuseni ntambama, ekuseni ntambama. Angithokoze.